ngenye imini sathi masifika lapha naManazaretha engcwele eGibisila njengoba uShembe seGibisila nje kuyisikhumbuzo somqalo lokuhamba sathi masifika khona kwaba nentombazane lentombazane lena kwangaba sengathi yahlanya yagijima lentombazane yayiphosa phakathi emfuleni eCuphu kumndaba kaShembe eManazaretha na intombazane eCuphu yangena nansana phakathi eCuphu intombazane kwagijinywa umfundisi Ndunakazi nabanye kwagijinywa kwayiwe endlini kaBaba uma kufika endlini kaBaba inyanga yezulu ifika ibikelwa baba nayo intombazane singene phakathi eCuphu sikhuluma indaba eManazaretha yemisebenzi kaShembe emihle abantwana ke bengithi bazokhuluma indaba yemisebenzi kaShembe emihle miningi ayipheli ngashonila ngasikhuluma uma ngabe memeza ebika kanjalo Ndunakazi ethi baba na intombazane siseCuphu asasenza njani inyanga yezulu ithatha iduku elimhlophe phekwetafula nje bihlezi yena iyalibamba iduku lithi cha idu ithi sengiyibambile ngakho hambani abangena bazongena phakathi bahambe bayikhiphe le ntombazane kwangena insizwa kwaMthethwa kwangena insizwa kwaNtombela bangena batshuza baye bawufika intombazaneni bayibamba babuya nayo intombazane akabonga uShembe sikhuluma indaba enjengaleyo usho njalo uJesu Kristu Juda asimoni usho njalo uJesu ngonyaka kaManazaretha engcwele esigcine ngawo lapha eTafelkop kufika umfundisi owangapha na kulelizwe ngapha umfundisi uMadondo isibongo sakhe uma efika lapha nezulwini silapha nje nathina endlini abefundisi lapha esihlala khona siyiningizimu uma efika lapha na uyobika enkosini uyocela ukuthi Nkosi yamakhosi sesiqedile ukwakha izindlu kodwa sesicela ukuthi manje sithole isibusiso sepulpit ukuthi kwakhiwe ipulpit uthi kubaba ke Mdluli uvela umemeza Mdluli lungisa imoto sesiyakhona kwaSwayimane njengamanje uthi Madondo hawu uvela wadideka ukuthi wenze njani wayesethi wena hamba obiza abefundisi sasa ngahamba ngayo 11 ngihamba nabo abefundisi sibheke khona kwaSwayimane sasilandelana sibheke kwaSwayimane uma sishona phansi ngale khona igarage kuba badlula kulona phezulu nje lapha phezulu ngalapho kusebenza ngakhona umfundisi uMbeje ungakehleli ezantsi emkhambathini ngikhona eManazaretha udlula mekulona lelo garage lo wadlula khona beza abantu bayibika ngoba lo Shembe simlandelayo uNkulunkulu ubonakala noma ehambaphi ukuthi uNkulunkulu yithi labana sesehla sibheke ezantsi sibheke emkhambathini sehla sithi siyojika sithi uma sihamba sithi
uqhamuke inkomo ngelikhulu ijubane iqhamuka phansi ziyakhuphuka zizokhuphukela emgwaqeni zimisa imsila zenze njena zijabulela uJehova. Hey bathu bafundisa hayi bokwenze njani sithi cha ngeke ziwenze komunye umuntu lezi inkomo zenza ngoba yibona uNkulunkulu wabantu zizombingelela nje endleleni ziyahalalisa. Lo shembele maNazaretha uNkulunkulu njengoba silapha njena sohalalisa azele lutho lunye. Yabona ke kule minyaka esenginawo mina le nabasho yeyofoshe sayiqamba sinolokhuzana nangilomfana lomvangeli umkhize sinomkhize eminyakeni ethi ethe icisha ibe uhafu kwalene nginayo eminyakeni ethi ayicisha ibe uhafu asikaze siyifundiswe lento eniyenzayo nina thina sasilalela bona omkhize waye umshumayeli nje wayigcotshwe eqala kunami ngoba wona wakhuphuka nje undunakazi obomvangeli wasiyagcotshwa oba umshumayeli ngakabe umshumayeli mina sasikade sinayo indawonye esibusisweni kodwa sasilandela ngemuva bahleka abantwana balandela ngemuva nani nizokhula landelani ngemuva abantu abami kuyo yonke into enenza ulandelani ngemuva ningafike bese kuba yinini eniphambili bese kuba yinini enilawulayo. Ngiyanele leyo ngubo yalo womshado ngiyanele leyo ngubo yalo womshado abaphunyuka abaningi ababe sekuphakadweni abaphunyuka umhlangano usungene njengoba ungene njena eGibisila khuluma insizwa isegoli lapha khona ikhuluma nezinye insizwa abagida nazo uthi wemfoka bani uyayana eGibisila na njengoba ngikubuza nje uyayana eGibisila na amen ngomsombuluko zithi lezi insizwa yebo siya eGibisila sibe sibhika ukhuluma ngomgidike uthi kalona ke hayi bafana bami kulungile hambani emsebenzini mina banqabile abaphathi bami ukuthi ngihambe ngiyeGibisila hambani bafana bami kodwa ube bekuzobe ukhona mina bekuzobonakala bekoshikisha ufudu ngoba wazi ukuthi uyena onomgidi onamandla wazi ukuthi lo mgidi wehle naye ezulwini lo mgidi kaShembe maNazaretha wehle noShembe ezulwini uthi awuhambani bafana kodwa hayi ayikho into enoyenza uma singekho thina uyayikhomba ke ayikho into enoyenza uma singekho thina ngoba khona abantu abazi ukuthi khona into engeke yenzeke uma bengekho bona kuleli bandla ke kwaba khona abantu ekade sibabona bekhuluma izinto bethi ngeke kwenzeke ukuthi singekho kodwa bahambile emhlabeni liyadlondlobala ibandla likhula ngokuphindwa kasikhombisa abekho lizoqhubeka likhule nawe ehlabisa ungasekho lizoqhubeka likhule akulona la kwahlabisa elikaShembe
Uma befika lapha neGibisila nampela bahambe bayosonta ke ziwushaye ithi lensizwa mayisilele ebusuku isegula ngithi mayisilele lensizwa ithi yayisibona kufika uShembe kuyona wathi wesibanibani vuka ngifuna ukukhombisa ukuthi umgidi uyasha lapha neGibisila njengoba lapha nje wena ushinya ngezulu baNazaretha uthi ngathi mangithi ngaphaphama ngabona emfuleni eCuphu kunomfula ke lapha nokuthiwa iCuphu ngabona ukhona yini lene khamisa kakhulu edlitshompo izimvuba ngithi amahipho angithi uthi ngabona lapho kukhala igubhu kukhala imbomu uthi ngathi mangibone eCuphu kwaphuma amahipho aphuma amaqedane ayithwala izandla ayithwala iphakamisa ukhala igubhu nembomu uthi zawushaya umgidi uthi ngathi ngamangala ngathi mina hayibo lezi imvubu zashaya umgidi kanjena uthi wasememeza uShembe inyanga ezulu wathi uyabona ke thina boShembe ukuthi ngisho nezilwane ziyasigidela noma ungebe khona wena abaphuma bejabile phakameni ameni mbuyiselo Lolo abaphuma bejabile phakameni ameni mbuyiselo yokolo akuboyizi size lapha eManazaretha sisenkonzweni yentsha njengoba ngikhona ngumfundisi njena ngizele kuzokhombisa ukuthi intsha siyemukele thina njengabagcotshwa amen mina ke ngusihlalo wabefundisi ke bonke baManazaretha ngiyemukele mina intsha amen nabagcotshwa abanye abefundisi bayemukele amen nabavangela abanye bayemukele ngoba yamukelwe uShembe phezulu eBho yamukelwe onguye asikwazi ungayemukeli kodwa into eyodwa ebalekile noma sesiyemukelile ayibe khona abantu inhlonipho phela ayibe khona inhlonipho kuyo lentsha into ebalekile inhlonipho abantu mabenikeza abantu inkonzo bakhulume ngezinto kufanele bakhulume ngazo esontweni abangakhulumi ngezinto engafanele bakhulume ngazo abangasitsheni indaba zokuze cishe ngasho kaza matha cishe ngasho abangasitsheni ngeinto ezinjengalezo abasitsheni ngendaba kaShembe ngoba ninjalo njena anifuni ukuphuma ku social media anifuni ukuposta zonke izinsuku ngakho manifuna ukuposta ke postani kodwa ke into ezwakalayo enesigqi kubantu ezomema abantu ukuthi beze babone ukuthi ingane nikhonza lo nkulunkulu ophilayo into ebalekile leyo ukuthi abantu ababone emhlabeni ukuthi ingane sikhonza lo nkulunkulu ophilayo
Kodwa masabe sikhuluma konke ongalungile ongafanele sikukhulume nami njengoba ngumfundisi nje ngeke ngize ngikhulume. Vele khulunywa ingane nje encane. Bese uxake ukuthi umbhobhi unikwe ubani. Sengiyayisola nami befana umbhobho ngivele nganikezi. Banjwe yimini umbhobho. Ngoba le nkonzo leni iyarekhodwa. Izophuma umhlaba wonke. Kufanele ubheke ukuthi yini ezophuma kubantu. Abantu bazophenduka yini abantu ngalento engikhulumayo bazophenduka nibalandela uShembe. Ngalento engikhulumayo ngiyabahlangabeza yini abantu noma ngiyababulala abantu noma ngiyabaxoyisa abantu noma ngibenza abantu bahleke bathi kwa bathi yini lena yenzakalayo. Mawuthatha nje umbhobho kufanele wazi ukuthi uzothini. Uyalakha yini leli bandla likaShembe noma uyalibhidliza na? Uma ufaka nje indaba ezobheka eceleni uyelekelela uShembe uyakha. Noma ufuna abantu bese bethi niyabezwa abantu bawaShembe uthi baphila impiloni lapha emadokodweni. Ufuna abantu basho njalo niyabezwa ke abantu baShembe baphila impiloni lapha emadokodweni. Mase emhlanganweni siyakuShembe eNazaretha asiyikulutha asiye komunye umuntu. Siyokhonza sikhonzela imindeni yethu ngamunye umuntu ukhonzela imindeni wakhe. Njengoba silapha njana siyazabalaza osho njalo omnye sizozabalazela imindeni yethu ukuthi ngomhla wokuphela asikhumbule uShembe laba sebengaphambili bemndeni yethu abakhumbule angabakhipha endaweni esingconywana. Kodwa makusuma kube yimina engiphoxayo ngiyakha eNazaretha basinda okuphephisa abamba engozini baphunyuzwa uzitela abalithande elizayo baphunyuzwa uzitela balithande elizayo ngiyamba okuqabatele angalo uwalako ayelula isandla sakho akolobosise wangolami. Ezonweni zonke eNazaretha eyikhona asikho isono esehlula ungalalela izwi lenkosi. Zingakhona zonke ezinye izono kodwa uma ungezukulalela izwi lenkosi. Ngisho emthandazweni kufunda umthandazo lapha weSabatha kuyekuthiwa ulilalela ulenze. Uma ungezukulalela futhi ungezukulenza izwi lenkosi usuke usuhlule ngoba udelela uThixo bukhoma. Akekho ke eNazaretha nani bantu abami amantombazane nezinsizwe ezikhulayo umuntu okakhula zebe nenwele ezimhlophe uma ngabe delela nje uShembe bukhoma. uShembe abe ngaphesheya komsele nawe ube ngaphesheya komsele. Athi uShembe ningayenzi lento msana ungena social media msana ukwenza lokhu bese wena ukwenza wena ngenkani. Uzogcina usenza lokho okuthiwa iAI uwenza khona ngenkani. Kade ngisebuhleni mina esikhumbuzweni ngelinye ilanga. Ngeze umkhokhele ekhuluma. Omunye umkhokhele ekhuluma ngenye indaba nje ayikhuluma ngayo. Igxeka engazi igxekwe esihlalweni. Engazi igxekwe umfundisi. Wezwa uhafu wethempeli wonke uhalalisa uthi uyingcwele. Hawu, ngase siyabona hayibo.
Okusho ukuthi impela ubaba nje bahlala edini abaningi abangamthandi bakhona ngempela abaningi. Bahalalisa bakhuza ingcwele abantu. Bakhuza ingcwele. Ukuthi lokhu kunikela akufanele kwenziwe. Njengoba kuzoshaya uthando nje nalapha labantwana kukhona izinto ezinhle abafuna ukuzenza. Lalelana noma nazathi ngintshene. Kade singisebuhleni. Mina ngesabatha kwafanele ngibe Samarisburg ngabasebuhleni kwathiwa ngiphatha inkonzo ebuhleni. Ngakusatha ngesonto wathi umjilo ngihambe ngebuhleni. Ayofaka ama blocks inkhona eManazaretha. Sahamba sabutelephela nomjilo lapha nesasweni safaka ama blocks. Mase sisengakawafaka ama blocks wangena eqala inabasha uqala. Kokhona umshumela umkhwanazi nomshumela ungidi ababehola lenabasha. Beza kimi nomfundisi uShozi bathi siholeni siye ngaphakathi. Babika baqeda yahamba indaba kwasiqhamuka inkosazana iza inkosazana yayisithi ke bangaqale baphume engathi uJehova uzobahambela. Uyabona ke isithembiso esihle leluthila ngale ngahle libalele. Uma kade ngixhume inkosazaneni. Waphuma uJehova amabandla weza aManazaretha ofika wama lapha zasehlabelela ingane ezincane zahlabelela kwamnandi kwakuhle kanjeyana. Yendabene yodwa yokuthi lento esihlangene ngawo lapha kuyona into encane into enkulu kakhulu. Lena abasho njoba inikela njena ebuhleni ithi izonikela ngama blocks awu 7500. Ama blocks yanikela aqeda wayibusisa uJehova banikela baqeda bahamba bathe masibambile ngenxa ukuthi ke labafana balapha eMlazi benza kancane bafuna ukufaka amabhelundi ezimotweni nasetruckini beza angithi yayibona ke sesibikile kodwa ukuthi ayangena ama blocks aqhamuka esazisweni kodwa manje ubaba kanti naye uzohamba uma sesingene ngaphakathi khona indaba eyodwa nje ngiyakuyona ayincane Manazaretha inkulu kakhulu iyodwa nje uma ngabe sesibuye sesingaphakathi kanti ubabusela kanopha khona imoto zakhe uyaphuma kugezwe imoto lenemnyama ebhala unyazi 4 lenemnyama lene uhuntshu lolu iBentley ndiyebo kugezwa yona ke ufuna ukuphuma uthumela ke omunye umshumayeli uthi azongibiza lapha sengiguqeke nezingane zasesibonakalisweni lapha no basket konke kuhle kufenkefenke bese ngiyahamba ke ngedlule ngiyengoshona phezulu lapha ngifike ngiguqe khona Nkosi yamakhosi uthi sewenzakalani manje mfundisi ngoba bengithi kuphelile nje cha sengiyayibika ke indaba yasesazisweni uthi ke uyabona nithi manje lo muzi uzowakheka na ngithi mina baba angazi baba uthi ubona ini yena uthi cha bo ngisho ngoba nje bade ngene nabasho nje okhombisa ukuthi manje umuzi uzowakheka ke manje uma ngabe ninabashisi ingenile kwakhena umuzi ngilandele lo gama lodwa nje okusho ukuthi lo muzi uzowakheka njengoba ninabashisi ingenile ekwakheni lo muzi bese qhamuka umuntu nje ogqoke njengohlabisa athi kunikelelani athi nishawelana uthanda amunye athi hayi uma ushaya uthanda ushawe ngesonto phazamisa isabatha khona abantu abanjalo phazamisa isabatha ngoba ukuhlubuka angimemezi mase kufikile ukuhlubuka kuleli bandla angimemezi mase kufikile vele kufike nje futhi umuntu nimbone mhlimpela egqoka uMnazaretha oyigoli efaka mhlabe uthwele nomqhele olenga idlokolo ngemuva bazinda ngokuphephisa abamba engozini baphunyuzwa ukuzitela abalithande elizayo ngiyama
Siyabonga amaNazaretha ingcwele. Sengiyanga semaphethelweni. Mina ke njengomfundisi ngiyazazi ukuthi ngimkhulu nikhona amaNazaretha. Ninawo amandla nje ngisho nokuyicela inkosi esiza ukuthi ayidlabelele. Ngoba ngumfundisi angithi na. 147 ndaba ezithi. Sizovala ke inkonzo yesabathala semini ngengoma ka147. So cela undaba ezitubhala asihole ngale ngoma lena 147 uShembe umenzela into ezinhle. Amen. Inkosi ubusisa uphama bangcwele. Amen.